Uzozwa ngathi uyasha, enzima impilo eva. Ungene ngoba uthanda, ungene ngoba ufuna ukuqeda indaba. Uzozwa ngathi uyasha. Ziyabuye re. It's a story of a young boy growing, a star boy. Don't you catch a star boy walking in the city of the gold and glory? You don't. Wethu, Hey, kama manje Lwethu. Kuyafuneka kuwe. Hayi khona. Ngidinga usizo phela lana, mfowethu. Hayi wethu, ngoba ngiyongithola sengiphuma. Lidolo lakho libile phela esambe. Sekwenzakale inkinga phela laphana. Yenzakaleni? Kunemama lami leli elinye olini. Mekuthi ukuthi lo mfana ofikayo lona ufika Lokho kufika nje solo lokhu. Ufikayo ufika ngizulikisa unaye ekamelweni. Ah, Ukuthi mama. kwenze nje lapho ke ngibhekene nenkinga yokuthi ngeke ngisahamba manje ngiyokhuza, ngiyobuza kwenzakalani. Yenzakalani? Cause Ngoba kunalo Kunalomunye ngala ngiyabuza endlini. ukuthi ukuphi, uthi hhayi akekho res. Manje angazi ukuthi njani, ngiyamuza, ngiyamazi ulisa mfethu. La manje ngidinga ukuthi ungibonele ngabe ukuthi yini uma ngiyena, ngoba phela inkinga lena. Into kumele siyifikise. Ngoba manje yazi ngizokuthathela phansi, ngizokugibela ekhaya into engizokubona. Iyodwa nje into kumele siyenzeke. Cause vele ngiyazi ngoba kufika nje kanje, I'm sure ukugcwalisa ifridge cause. Hey, silambile mkhaya, hey. Yabona nawe cause ayikho. Sami soyidalela pheze. Sibone simsaya kanjani. Siyifikise le ntwana le. Ya, unecebo, yazi le ndoda mfethu ihlezi ibhekile ubhekile laphana. Segcene inyama. Sesiphelile. Amasi, hayi bo. Baba, sure, baba, ubaba uzononoka ngekhathi. Hayi ngizikulathi bafo, but kunento engifuna lapha endlini. Okay, ndoda ubone nawe mfethu ukhiye mfethu uzophuma ngeke. Inhlanhla basingatholi basi lena iphi-ke manje thisha, kusho thisha. Nansi. Hayi qondile-ke. Hayibo. Hayi ngizikulathi bafo, but kunento engifuna lapha endlini. Sengiyekona ayikho le. La. Izwakala boy. Ndoda, Hawu boy zipho qhamuka usukhala manje. Mfethu. Iyona impilo iphilayo le. Ngiyavuka mfethu. Ngishaye ibite, ndoda. Qagela ini? Uthola ama sausage. Ngitshela i-breakfast. Breakfast in bed. Hey baba, ifridge empty. Izolo mfethu khona intwana engenile lapha ethi iziku-rooms. And u-rooms ubengekho mfethu. And angiyinakanga mfethu indaba yaleya ntwana la. Yes. Ebusuku, yebo nje intatha kuba abo 2. Intwana mfethu, idark mfethu. Yabona intwana mfethu, ngisola yona mfethu. Because u-rooms ubengekho usuku bonke. Ungayikhomba lento amatho sesiyayibonayo. Ndoda. La ntwana ngiyibonile mfethu ukuthi bengibese ngiphuthuma ukulala. Kodwa la ntwana la iyona ethathe lapha. Akekho omunye umuntu ongene ngaphandle kwayo. And angizange ngibone ukuthi iphume nini because ithe ingena hamba ngaye ekamereni. Bengaswitch. Hayi. Nini la ntwana mfethu? So lothi iphenduka iMall of Africa lapha efrijini yakho. Mfethu, Iyayithathela nje. mfethu iyona. Iyona mfethu. Wathi ngifonela uyishishi mfethu, ngeke mfethu simtshele ngale nto lena akukwazi mfethu. Ayibo, Bade fana leli. Ayibo ngeke. Hayibo, ishishi kambani? Hayi ngimnandi mfethu, yazi kufika u-TK la. U-TK uyakhala mfethu uthi bamswibhele ibite. Ibite ndoda. Hayi mfethu, skhiphani manje? Hayibo. Izithini manje? Hayi mfethu iyona nje le ntwana efikile le mfethu. Hayi akukwazi TK. Ndoda. Hayi boy boy bo kanjani mina bafo? Hayi ngeke boy, mhlawumbe uyamfanisa, hayi ngeke mfethu, hayi umjida wami lona dog, ngeke mfana. Mina. Hayi mfethu, yena umjitha kuseyazini. Asambe nonikhombisa mfethu. Hayibo ngeke mfethu. Hayibo. Nangu lo mjitha lo. Nani mina? Kwenzakalani wena? Hayi man, bazongenza isilima nini? Ngazathi nawe uyazi into oyizele lapha. Ubani? Ubani? Phansi kwalapho umuphi uthatha umuzi wakho? Sure. Imandani wethu, imandani wethu. Hey matata. Phakathi kwenu wethu. Khona umuntu ongenile phakathi kwenu. Watshontsha inyama yami izolo. Wena. Wena. Yazini, ngoba ningenza isilima akunankinga madoda. Yokuthenga ukudla. Waphinde wanyamalala futhi madoda. Hayi bafana bakithi, asikuyokucaca khona bafana. Hayi kuyokucaca khona bafana bami. Hayi.